All right. Hayi njalo. Ayijiki ke uma isinje. Oh msindisi. Hayi angisho lutho. Kodwa wathi ngibona. Awusondelele camera fan. Yenzeka, akwenzeki. All right. Hlale ngisho ukuthi awukwazi ukuthi uthi uya endaweni okanye umuntu othi uzokusiza uzokuyisa endaweni ungazi ukuthi kuyonziwa kuleyo ndawo, ungazi ukuthi into ini enyoyenza. Number 1 ingubani kiyo lapho. Abantu bakini kuyo yonke into yenzayo yokulashwa wena, abantu bakini kumele bakubonise. That is the reason uma usuwelashwa owangempela uthi ufika nje endaweni ufikele ukuthi hayi man nayi le ndawo, I've been here before. Yayizwa leyo nto, ufikele damn it man, I've been here before. Yayizwa ke leyo nto. Because of that hlale ngisho, for example umuntu athi ukuyise ehlathini athi ngibona hayi ngosuke ngibona amanye amahlathi ami ngibone mangithanda hambe ngiyithunuka khona. Uye ehlathini uyazi ukuthi uzibuze nawe yinto ni elungisiwe, into ini eyenziwa emfuleni, into ini eyenziwa empophomeni, intoni eyenziwe esigangeni, intoni eyenziwe entabeni, intoni eyenziwe enqanqameni lamanzi, intoni eyenziwa phakathi kwamanzi, intoni eyenziwa ezintabeni okanye inhlobonhlobo zezintaba ngoba zihlukile nje, intoni eyenziwa emgedeni nayo ngoba ihlukile kanje. This thing mnganami is something that you need to understand. Yayizwa lonto uyohlala ungizwa ngithi kuwe buza bakini. I will forever say that. Buza bakini, angeke ngize ngijinge lapho. Abakini kumele ubabuze ngoba uma for example uma kukhona into ongayenzi okanye kuma khona into oyenza ngendlela eyasekhaya kini ezobenza baziqhatshe ngawe, babuyela kubani? Babuyela kumelaphi noma babuyela kuwena? Babuyela kuwena mntana wami. Mawungenzi ngendlela ubani abamushaya? Bashaya umelaphi noma bashaya wena? Bashaya wena ngane yabo. Umelaphi unabantu bakubo naye abambhekile. Never forget Lord. Never ever forget Lord. Lento ele on nginibuzile ukuthi umlanjwana uyayishisa yini baba. For that very reason, there is a reason why unomnikazi womkhonto, umphathi womkhonto. What is the difference between umphathi womkhonto nosokhaya? Okanye usokhaya uyena umuntu umphathi womkhonto, okanye umphathi womkhonto uyafana nomnikazi wekhaya, umnikazi wesibaya. Nganibuza ukuthi umuntu onjani owembethwe yilabantu, okanye umuntu onjani oyibona labantu. I asked you. Hambani nibuze abakini. Manihlulo abakini uzana ogobela bini. Mina ngeke ngiyiphendule leyo nto.
hamba ubuze gobela wakho uzokutshela. It is their duty to guide you. Danko.